ngakho ke ngithi mina ezweni lonke labadletshe futhi ayikhona kuphela nakwezinye indawo kuyenzeka kodwa ngizokhuluma specifically ngasenkinga eyenzeka eMdletsheni kusukela lidada uthula sizwe limosha yonke into ephefumulayo phezulu komhlaba ivolcano elwa nayo yonke ioxygen ephefumulayo phezulu komhlaba wasebenzisa ipolitiki nesikhundla sakhe ngendlela wrong uthula sizwe wahamba yena wayobeka ingane yebamba siyahlonipha ibamba lenza umsebenzi omkhulu waseMdletsheni ubaba uMdletshe ubonga wenza umkhulu umsebenzi esebenza close nomntwana waphinda ngene eseparlament ebambile ebukhosini ngoba ingane yohlwayi yagcina ibagaxela iba seyinkingeni zokubopheka udlozi labadletshe kwagcina ke kulungiseka zonke lezo zinto lezo zaphela negwebo kulungiswa kwagcina kubamba indodana yalo ngoba ubukhosi obendlu yohlwayi akekho ongakwazi ke lokho uMdletshe wonke nje akekho bangazi ukuthi ibamba bukhosi ubonga eMdletshe ube yibamba naye ezisho futhi ukuthi uyibamba sekushintshe phi manje ezisho yena uthi uyibamba ingane yakhe siyathatha manje izofakwa emalahleni idingo singekho konakele kushengisha inkantolo kwamashakala izinto eziningi lokhu ufuna uthula sizwe dada Buthelezi ukuthi chitheke igazi eMdletsheni iyona into eyifunayo leyo ngoba yena elwa elwa nentulo le ulokhunjana district mayor walapha uMdaka uSiphile Mdaka ulwa naye usebenzisa ipolitiki ebolile uSiphile Mdaka ziningi izinto ezinhle azenzela umkhanya kude amanzi tararata yabona akwazi ukuthi alungise izimo ngale kwama challenges abhekene nawo wakwazi ukuthi ngempela kube khona umehluko wenzayo icala lakhe ukuthi akathanda ukubuka ahambe ebukisa izinto organize amamasha abolile laphana ngibone nale nemfanele ngayibekayo ukuthi ibe inkosi yeyimeya lapha ulokhunjana uMathe egijima phambili laphana ngoba yamqala umuntu nje mina yabona kade ngikhala ngokhe nje ukhe ungcono uMathe useyimeya namanje ugoloza ukubhubha ngishenzana eveni lakhe lihlaza wazi useyimeya yena ngiyaqala ukubona umuntu lenkani kanje ngakho ke manje ke njobe ilunga lomphakathi nje uMathe usuka lapho wami gibele emavenini memeza into ebhedayo lapha bephazamisa ukusebenza kuMdaka iwrong le nto ngeke ngivumeke mina leyo nto ngoba mina kazi kalibona iphuthe lezo uMdaka uthola lapho ngenela oluthula sizwe ngoba befuna ukufaka umasipala under administration unnecessary because they want to destroy this thing yeah GPU national government ban lento ephethe le enyanyisayo yabo so into yenzakalayo la uthula sizwe ulwa noMdaka uze angalwi naye kuphela azasebenzisa amandla esikhundla asinikeziwe politically ukuthi yena ayobeka inkosi ongefanele ngabe uyebeka eMdletsheni ufuna ukuthi chitheke igazi ngoba into yazi kangcono ivampire uthula sizwe uyivampire uphila ngegazi uthatha iFP uyidudulela odongweni uyenza kube inkatha funeral burial party kwazi ukuthi thina kuliwa nje nomuntu uma wabeka umbono lo muntu loyo usekuphethile kodwa into yodwa ukuthi amagama omntwana ophinda ngana nabo bangicindezela ngenyawo wakhuluma amile amingola phakathi wathi mhlazana hambe emhlabeni uyothatha inkatha ibusele kuANC ufuna yena noma inkatha ingasaqhubeka yona kodwa ufuna yena ukuba yilunga leANC back uthi bothini olanga labalele kuye bothini ophikisa kaSeme bothini Oliver Tambo umngani wakhe anibazi ngakho ke ngithi mina umhlaba wonke namakhosi onke nezinduna zonke zaseMdletsheni
nasemkhonyaka udezukana ayingenelele kulesimo sasemdletsheni sisilungise ngoba sifakwe ngaphansi kwenqushunqusu zepolitiki between uThula Sizwe noSiphile Mdaka imeya lapha uThula Sizwe ulwa noMdaka ufuna ukubulala uMkhanyakude aphinda abulale nobukhosi bala kwakhe khona uSiphile Mdaka emdletsheni umprove ukuthi akayilutho ngakho ke under my watch as the president of the Pingqi Nation lolu daba lolu ngishisilo samabandla wonke ukhokhobisa incwadi wayobeka umuntu phaqa wamnikibiza ngenkosi isilo konke lokho asikwazi kuyicala lelo lenza uThula Sizwe nginamahloni ngikubone noma uma kuyipodium uyibiza umbishophi uhudu labantu uthi abakhothamele ngokwesaba bakhothamele ngenxa yendlala kuquka mfana wami semncane uyingane ngisho kimi naThula Sizwe futheke mahala nje semncane phuma kule ndawo yamona phuma shomini umlando wasemachunwini angikwesabi ngingeneni nasekuphumeni angikwesabi emsizweni nangayo yonke into angikwesabi nje ngoba musungikhokhobela ngiyakwazi ngivulela amaqanda manje iqala orange ngoba ngiyakwazi uyakhokhoba ngisho ngibulala I will multiply but I doubt whether the ancestors of this country will allow such a person like myself to perish in the name of you, Thula Sizwe. Ngishinga abo ithumele zithi awuda ungeke. Hayi ngeke uthumele impela emongameli wethu ngeke. Hawu. Sophinde siphiliphi? Sophila kanjani ungekho? Sidlile imali yenyoni. Bafikile ngiyabazi. Funa ngibasho ngamagama. Ngizobasho. Nosibani bona laba abangaphansi komjiva wakho mfundisi hayi yakutshena mina ungamanyala Thula Sizwe izwa ngami ungamanyala nale ANC leneziphukuphuka ngololu hlobo esaba inkatha ibusy profiler ngohulumeni iyayiprofiler ngayo yonke into eyenzakalayo lapha kwaZulu inkatha kusuka amaribhini yonke indawo kudliwa amandla ophikisa kaseme kudliwa amandla olangalibalele kudliwa amandla oMandela inkatha isikiribhini Vumbu na uNtuli Vumbu na uNtuli Ngoba ngaphela emshunyaka bephethe nje lezi ikole sebezakhe nini yini na ubuthutha benu NC ngoba namanje mina ngiyanitshena into enganisiza ukuthi nivele uma liqhabuka igoda lomshado liqhabuke one time ninekhahla phansi phela kanjalo baliphathe baphathayo nani nami noyilungisa ngoba vela nilungile nama structures enafile ama regional structures provincial structures nizi sort out before you come back to government. You can't think both. You think Nazareth 2017 2027. You think provincial, you think regionals, and you think governance. Go pasa upi. Ni wrong. Yanchena mina. Kube nhlaniphile kuba nimi nje benizoyiphuma kule nto yama GPU le. Khahla phansi, ni focus. Nisebenze iground as you always say. Yeah? Njalo nje. Kuphi lokho? Ngoba kwaNkathaleyo ichaphaza abantu bayo kathi file ibulawe yiqobo ibulale yazabulala ngisho abantu abayilandelayo inkatha ibulale yonke into ebakade iphila ngaphansi kwayo
uyeke lokukhuthuza umasipala njengoba bebankrupt bonke nje kodwa isono esikhulu esenziwe inkatha esingasoze saxoleleka ileso ukuthi kanti khankatha ngeNC usuku nosuku iwabiza ngamasela ibabiza ngemgodoyi ibabiza njengabantu abangafanele kodwa namhlanje basempedeni owodwa balala ndawonye baphefumulelana bayagonana hi Duma Thombe hi Thamsanqa Ntuli hayi cha wazomuhle umshado hey mshado nje iyophinde khankasi thini inkatha kubantu bayo uma bona amavuta abawatholile bebebiza ANC ngamasela isiyekile nontshontsha ANC na ufila kanjani njengemember of the IFP when these things happens abantu kade bebemthukisa bona benizondisa bona kodwa bona balala embhedeni owodwa nawo uthini Hlabisa njobe uyirobot ulahle wehle wenyuka nje ulandelana namakhokhokana amaphosa ibathalakana amaphosa right lokho ngiyakubuza what is the reality youth of South Africa if it has to die and be finished this country and rebuild again let it be rather than all these old men that are destroying our nation, being in charge in the name of us and in the name of the next generation. Never and never again shall it be. This country will be led by the puppet of the white monopoly capital, by the puppet of the people who think they were manipulating the system of our governance in order for their benefit. Now is the time for all of us to rise and to rise again. Indeed, ngiyanphahla ngithi nina nonke enibulala lelizwe isikhathi sengiphelile ngiyabonga.